What engagement? Shit. What engagement? Shit. Khathatha sami isihlangu sami ngasifuna phandle nangaphandle ngashona phansi eKranskop emakhabeleni. Khafisa iqembu lamadlala mvula lithi khetha ufana lezi izinto gqogqomende ngabe sengihlala phansi nami ngagqisha. What engagement? Shit. What engagement? Shit. Manje ngihamba namadlala mvula ngiyasola kushuthi kuze ikhukhula nemvula leli iqembu liyakhula wena uzokhumbula. Uma sethi bengithi ngathela eceleni lavelela ngene igoli phakathi. Phela iqembu izojabulisa umphakathi ishaya ingomeni enkosi phakathi. Khamba phansi eKranskop emakhabeleni dala bethethe umthelo wokuqhawa abanye belichinga. Balethe zonke ngomsakazo umfana bele buyela thetha ungize umchunu inkosi abasakazi vele balende lo masiqanze badinga ingqamazeni ukuze bekhuluma iqiniso. Hawe kusefaza ngokubonile indlebe zakhe ngeke zize zikhohlise. Khale ngoma baba dida banjengomthalo baba sinde baba bashaya babashiya masethanda balwelinda. Njengeqhathi baba binde banjengomngoma sebeyagida. Bale ngqube engazika uganda ganda ongajiki mawungazweni ungaphiki. Oqhazela ngisho selivuthiwe usitelana umfokadlo imibhodo bathi inkulu enkaba ifuna ungena ifuna ungena ediphini. Opheka phakathi ululu mabedla nabathi mabele jonga zathi umkhwa zathi ingane emsikhulile. Induka zaqhuma kapha phansi kwebhasude bathi abangaphesha umfula bathi isibhamu kanti abanganeno bathi umbayimbayi. Ingakho beshaya ifuba ngeni mabengena kuyashuba mabungena bashaba ngena hlehle bathi afuna namanje umlilo bosaqafula. Njengengane sacathula ukwayisabo nakukho lula angasho mina madoda namhlanje ngihamba namahlola mvula. Kusho mina ngokwenza amathadi imaphoshane nebuzi kuba ke ngicela uzophupha washesha ubukekhwepha amabhloke bhoka phansi endanyana ukuze magidya ngoma semangidini nakadakala azudaba. Mina nguvuswa kamhlongo ngisuka phansi enkandle mangidini abangazi bathi ngikashemba umshuko demente.